Welcome to Excel Lokishi igama lami Samkhelo Kusintwana yakanongoma njengoba uyazi ukuthi Excel Lokishi Excel Lokishi isuke ikulethela abafowethu abahlala around the streets esibabuza ukuthi yiphi into ebasuse le emakhaya up until la sizonegeme ukuthi kuhamba kanjani njengamanje ngiphethe my brother la uzochaza about ijourney yakhe emlethela my king unjani. Ya ngiyaphila bafethu njani nini? Ngiyaphila nami. Welcome to Black Life mfethu. Kuhle kakhulu. Nice one. Welcome. Nami welcome. Ngiyabonga kakhulu. My king mfethu awungitshela igama lesibonga ukuthi uba. Igama lami mfethu ngibezomhlephule kahle kahle isibongo sami la mfethu ngakangcobo yabona la ngisuka khona ngisuka eBhamshela la ngisuka khona kahle Masha mhlephule. Nazo kusuka eBhamshela. Ke eBhamshela ke yazi eBhamshela. eBhamshela kwethiwa isedoboteki isigodi sakhona la ngisuka khona. Okay. Aspect Bosch. Okay. My king akungichazeleke yini ekuletha la estradini njenga. Yeah, ungiletha la estradini mfethu kahle kahle yabona nto lami ukuhluphe yabona nto lokuthi kahle kahle mfethu bengumuntu vele othanda izinto. Kwenzakalani? Uhlupha ngani? Ngishaya imoto yabona nto le yabona ngoba nami ngifuna ukuphila ngithi yabona nto le ngoba phela umsebenzi ngasikhathi samanje usayikho yabona nto le so uma udinga impilo nawe bengizama yabona nto ya wena ubuyishaya imoto uyishaya kephi emakhaya noma ubuyishaya? Yeah, bengishaya nje edrobheni mfethu ngidilivela emakhaya nje into kanjalo yabona nto le ya uyishaya edrobheni. Yeah, awube specific ke manje imoto benishaya kanjani akungilandisela ukuthi imoto benishaya kanjani nje siqale lapho. Yeah, wena mfethu kahle kahle vele imoto nafethu bengiyintshontsha vele senginomuntu vele eyifunayo yabona bengeke ngithanda nje ngothatha imoto engenayo umuntu oyifunayo ngithatha imoto ngiyithatha ngisa eBhayeni straight yabona nto ukuthi cha namhlanje ngifuna uhlobo lokuthi le moto ngihambe ngosebenza lo hlobo le moto leyo kalifuna mase kube lona ngilithatha ngomnikeza lona kuze ngikwazi nami mfethu ngitholeni okuyethu nje kube into kanjalo nje mfethu imaki uvalo belungekho yini lapho uma wenza yonke le nto ungacabanga nje ukuthi mhlawumbe le nto le ekugcineni izokwenza something noma yabona mfethu okovala lokho nje yaso sikhathi ngoba nami ngisuke ngidinga imali okovala into engiyithatha ngiyibeke eceleni ngoba yaso sikhathi ngisuke ngisadinga into engiyifunayo kodwa lento mase ngiyenzile ngithi mase ngingedwa sengilele ezothi ngiyacabanga ukuthi bengenzani ibhede yabona nto leyo kodwa sekulithi into mase leza nokusifane ngesifile kwenze kanjalo nje mfowethu. So imoto ke mina ngicela ukuthi ungithathe ungibeke la ngifuna ukuba ne clear picture mhlawumbe umbukeli lapha ekhaya uzofuna ukwazi ukuthi benishaya kanjani ngibona ama movie ke mina yabo thola ukuthi bavula la eminyango esicabheni somnyango la ewindini next to iwind bafake something bajoje something bese ukuthi mhlawumbe wena benishaya kanjani angazi yeah wena mfethu khona into esishaya ngayo mfethu yabona nto la esicabheni mfethu yabona nto usivuna mfethu lapho siyayigoqoza mfethu ukuthi ivuleke isicabha ngithi yabona nto le mase sivuleke mase sivula la mase sivuleke ibonus ngaphambili yabona nto mase sivula ibhosi mase lapho ibonus mase lapho hlanze intambo uthi idloke phela zisuke phela ihamba ngoba phela ukhiyasi asikahambi kakhulu ngiyakuzwa imnandi nje ngichazela yona ngiyayenjoy yazi ngiyayenjoy kodwa ngiyazi ukuthi into ephile into obuhamba nayo along the way empilweni yakho and it was nice but imnandi ngoba usuyayichaza manje uyayibona leyo nto leyo lana ekuthenini ezintambweni ke lezi ezihlanganiswayo iyiphi intambo ehlanganiswayo just umbukeli lapha ekhaya intambo ehlanganiswayo yazi khona abantu abafuna ukwazi khona intambo leyo so connectayo umleli nogethe abantu positive abantu afundile basho njalo uhlanisa zona ukuthi mfethu ishaya ukuthi mfethu iconnect kwathi imoto idome yona mfethu ukuze ngaphela ngeke isuke imoto engadomi ngeke isuke imoto engadomi. Okay wazi wafika ke mhlawumbe usulana eThekwini ke yeah so mfethu ukusuka kwami ke yabona nto leyo so kwahamba into ongizenza nje zebhedayo yabona nto leyo usingagcina usengabe izinto ziyashisa ngasho base ngiyaqama sengifuna amaphoyisa manje engiyabona ukuthi ngathi mase ngifuna amaphoyisa kumele manje ngishingizama ukushintsha umhlaba phela sure kuze ngikwazi ukuthi ngiphile yabona nto leyo hayi ukusuka kwami ngisuka emakhaya ngeze la eThekwini njoba sengila eThekwini kanti hayi amaphoyisa still angilanda sakulandela yo so namanje nje umohlanga amaphoyisa niyagejana namanje yeah belo ngiwabalekela mfethu lo ngiwacashela kuhamba iminyaka ngiwangabalekela kwanje mhlamba after ngalindela ngazi futhi ngangicobekile ngoyasuku lana ngikhathele ngazi kwakwenze njani yabona kodwa igazi koyishisa isikhathi siyakhuluma ngoba indlela kwakwenzeka ngayo engangikhathele ngathi ngiyabona liyangishonela ngibonathi hayi indodakazi asikufuni bakuvalela ke manje kwasuka ukuboshwa kwami la wakhutshwa how many years noma yeah wena mfethu ngayishanje mfethu iminyakanyana nje mfethu u8 years yabona nto ngoba phela mfethu yonke into ngayivele ngayincanyiswa ngasho ukuthi hayi kukho konke baningi ngilandela hayi ngiyakwazi yabona nto ngakuvuma konke nje ngayishaya iminyaka impela kodwa awungithatheke mawukuthi khona into obusafuna ukisho ungaqhubeka
Yeah, yabo lonto ngayishaya ke kodwa mfethu-ke yabo lonto kodwa kumele wazi ukuthi uma uboshwa mfethu-ke yabo lonto leyo so ngaqala la enkantolo yabo lonto leyo Okay, ngaqala usahamba la ama-courts, police station yabo okay, lonto okay, leyo yeah. ya ngaqala e-police station yabo lonto leyo abelo bengibuza ngecala lami hayi ngisho ukuthi angiyazi lonto ngiyiphika yabo ukuphika nje into efile angithi yabo lonto leyo hayi kwaya usinkantolo nagcina yakhathala gcina emathungayo ukuthi manje ukuthi iyangigweba njengoba isingigweba manje sekumele manje ngeke iphe manje sengiyekhaya elikhulu-ke phela manje Usekhaya elikhulu-ke manje, yo. sulapho sengiyobonani abanye abantu ezinye Abanye insizwe abantu, engingazazi sure, angazi sure. lapha ukuthi ngiyaqala ukuboshwa angazi ukuthi lapha kuphilwa mpiloni lapha la ngiyakhona kodwa-ke ngoba vele mfethu kwase kwenzekile ngasimukela isimo Uyangena-ke manje mfethu uyangena-ke manje prison awazi nakwazi angazi ngisho kwenzakalani-ke manje kuthiwani abashida bathini ngathi mengingena nje ngifike kwathiwa hawu ngathi ngiyabona amadoda emaningi ayehlela ayigcwele izindlu laphana yabona into evele emadreleni laphana athi hayi baba mtetele baba simlindile baba sifuna ukumbonisa iy'tshelo ukuthi obani abaphethe ngaxake-ke ukuthi bafuna ukubonisa iy'tshelo obani abaphethe Obani abaphethe bakunjani? bakunjani ngiyabona nami ngiyayibuza ukuthi kahle hle kwenze njani like angi-understand mfethu yabo lonto leyo hayi suthi ubaba lethi baba mshayele ukhi hayi base bebengishayela ukhi hayi bengibuza ndoda lana angase ngiphamisela imini manje angazi lutho mina ngigoqelezana Yebona leyo kuthiwa wendoda usebenze ngithi mina angisona isebenzi yebo ngisho ethi omunye ngifuthe nangu musefuna hayi ngimnike isihlahla sengishaye ngempama ngiyacela ukuthi ungani manje futhi sengishaye ngempama manje sengenzeni yabo lonto leyo ethi wendoda uyazi ukuthi la mfethu ukuthi la kudlala ejele kuyakhokhela iphi imali bangikhuthuza bengifuna imali ithi imali anginayo bengifuna ugwayi ngithi ugwayi anginawo anginalutho mfethu ngiboshwe ngenalutho yebo ngisho izinto zami engangisenza zasala emuva inamba yasekhaya unayo ngithi ngakhohlwa kwayinamba ngoba ngaphuma sengibaleka kuba nje into ekanjalo nje mfethu laphana phakathi impilo yakhona injani abantu bakuhloma ukuthi mhlawumbe yenza uphakamisa inombolo kwenziwa njani awusithathe nje lapho nje ejele usungaphakathi ke mfethu-ke yabo lonto le vele-ke mfethu kahle hle yabo lonto le besho ukuthi okay lana mfethu uma umuntu kababa kahle hle mfethu ikhona indawo yakho kahle ohlala khona nabo abantu bakho fana nabo abangayishaya inombolo yabo lonto la kunendawo abantu abashaya inombolo la ngithi yabo lonto le ya wona mfethu yabo lonto le kodwa-ke ndoda kumele wazi ukuthi umbhede lakho uyakhokhelwa umbhede lakho mfethu uyi-1,000 imali okumele uyikhiphe lapho wena-ke awunalutho-ke manje uyithathaphi anginalutho engiyaxaka ukuthi ngizolalaphi so ngizokubhuquza phansi uzothathaphi imali eyi-1,000 ngoba phela manje ngizokhokhela lapho umbhede so nami ngibuza wemfethu njengobona mfethu ungibuza ukuthi umbhede nafethu ungitshethe umbhede uyi-1,000 ngoba phela nami ikhanda lami liyagxajelwa yabo lonto leyo wena ndoda njengoba ungithethe umbhede wakho umbhede uyi-1,000 lo mbhede niwukhokhelile ngoba phela ngathi umbhede wahulumeni lo yebo ngisho ethi wendoda ungazongibuza uzongishona efutha futhi ungishaya ngempama ngithi wendoda ayikho into ongayenza mina ngeke ngize ngikwazi ukuyenza wendoda yebo ngisho yabe sengiphamisela inombolo ngiphamisela imino yebo ngisho uthi wendoda uqawuna umuntu wababa ngeke ngizwe ngawuhlala phansi nongalona ngikhuluma nawe lokhu ngimela guqa hayi ngiguqe phansi ngamadolo ngothobela umthetho ngiyabona into igcwele insizwa zami ngiyabona shanga ekhaya engakanani yazi nami njengoba ngikela njengoba nje nami ngangiboshwa nami ngangishayeka ingozi ngoba nengozi uyibuka la yebo lonto le ngangishayekile kunzima yebo lonto leyo so ukuhamba kwakho-ke noma usithathe nje ekubekeni-ke manje la ekuphumeni kwakho ejele up until manje impilo isikanjani isafana nale ekuqaleni la waqala khona ngesikhathi mfethu yabona-ke yenza into ekanjalo-ke kahle kahle impilo ebengiyiphela ejele ngoba phela mfethu yabo even noma ngidla yabo lento bengidla ngesandla yabo lento le spoon sami silahlwe laphana mengifakelwe inyama ubaba esiphakele ngifake inyama yami ithathu yabo lento le so bengihlukumezeka ngithi yabo lonto ngabona ukuthi umuntu umela uyakheka yabo lonto le so uma laphana akufani njengoba usuke usemnyango yabona lo into impilo iphela laphana inzima ihlukile kunenye impilo yabona ngoba kuningi engakufunda yabona into ngezinto ezenzeka empilweni yami uthi okay la kahle hlangihleli kahle yabona into le akekho uma wakhe akekho umuntu ongamkhalela ungakhala kusabele yena ngizobe ngoba la msuku seninodwa senizinsizwa zonke futhi engahleki umuntu engangukuthi umuntu wethu umuntu manje ngiyanqoma ngiyakubulala enganqoma ngempela futhi ekuflash ngetoilet futhi ngempela mhlambe kusale ekhanda lapho so wena my brother ke nje bakhona abazali abasakhona ekhaya abazali bona bakhona bakhona abazali salukwazi nodade bethu nabafowethu bakhona bona ungacabanga ukuthi yazi ngiyafisa ukuthi ngingibuyele edladleni vele into ekanjalo ukubuya ekhaya vele kahle kahle sekumele manje kukho konke lokho ebengikwenza for ukushaya imoto ukuhlukumeza abantu ngihamba indlela ukuboshwa kwami ngihlala endlini zobugqila yabona sekumele lokho manje nami ngizama ukuthi ngishintshe ngibe umuntu ngibe ingane ngiyitshela ukuthi ngizoba ingane umuntu omdala ohleze emdala kuso sonke isikhathi kuze ngikwazi nami ukubonani amadlela ahlaza kuze ngikwazi nami ukuthi ngikhule ngomqondo ngoba ngiyithethe ngikhulile kanti angakakhuli
kanti ngiyayikhohlisa Mm. kodwa ngizamile ngithi yeah. ngizama impilo kodwa ngihlulekile Hlulekile. ngoba nakho anginalutho. My brother ngicela ukubuza nje one last question yes. Inkosi. Ongadini. Mina mfethu yabo mina nginayo umuntu engiphilisana naye. Ngiyezwa kuthiwa la lana nje stradini angazi. Nenza njani mfethu ukuze nikwazi ukuthi ngithole into yakhona? Lesitadini abantu besifazane mfethu bakhona. Bakhona. Unayo nje wakho? Noma nginayo kodwa mfethu yabo lonto leyo mfethu imali ngiyayithola yabo bakhona abadayisayo yabo lonto le form nje ngalezo zikhathi lami ngilami ngihloshoshe yey'nkanuko zomhlaba yabo lokube leso sikhathi usigcanambe ngiyakhipha ephaketheni ngoba phela mfethu ngeke uzuyisiza ngisebo lonto leyo ya mfethu kube into kanjalo. Oh kuba ukuthi nje uyathenga. Yebo Hayi ngiya-understand my king. My brother ngiyabonga kakhulu mfethu for coming la kwi-Black Life. mfethu. It's the Black Life TV.